naledi aphiwe bengikuphiwa angisakuphiwe. Into yenze kumina inhliziyo nje iphukile. Ngakuyeka kusawumawelelo uba manje usibikile. Yaza ngikho right nesimanje kuzoba usikhinkile. Indlela ebengikuthanda ngayo bengizokwenza iqueen, ngizizwe ngiking. Thengela amachipa uguduza nesixavathi. Usibikile ibhinqa mina ngizomfida imovite kanti nje mina nginika sizophila impilo eright ukuthi kanjani namangazi. Cause anginamali wazongilinga ntombazana. Serious sengizokubhanqa nosisi wakho ntombazana. Untokozo uyazi ukuthi nje wena ulala ama-out uking zoso uhleze kunika inyama. Suzoshaya igout naledi siphathe kahle nje uzodlala ama-out. Vele uyithathele mina ngibizi ngamanana phansi uyekele o-cheese boy mina ngakhulele ekhasi. Ngakuthanda uChris Brown esavela ku-Generation, ngakuthanda uChris Brown esavela ku-Tekken ku-Action. Ngikuthanda kwangempela ungakholwa ungi-inboxe. Ufake inamba yakho vele ngikudonse. Ntombazane ngikuthanda kwangempela. Hayi ngiyayiqhenya. Ngawe uzongenza iqhawe sondela wena lady ngizophila nawe.